Lo mfana udlala kanjani? Ake nimkhuzeni nina bangakubo. Lo mfana udlala kanjani? Ake nimkhuzeni nina bangakubo. Manini kubhayizela kimi, nangebhayizela kimi, ngimbone sebhayizela kimi. Manikiniki manikiniki, manikiniki manikiniki, hamba ukhohlisa abantu uthi uyangihlula ngengoma. Manikiniki manikiniki, manikiniki manikiniki. Wawuphi le ngoma necala, wawusesemncane wemfana wami awusamamenje. Wawuphi le ngoma necala, wawusesemncane wemfana wami awusamamenje. Wawuphi le ngoma necala, wawusesemncane wemfana wami awusamamenje wena. Awazi ukushaya ingoma mfana nami, awazi ukushaya ingoma uyayibhibhidla, awazi ukushaya ingoma webheshwana, awazi ukushaya ingoma uyaqhaqhazela nje. Udlala sekhala le ngoma usesemncane, awusamamenje sinonami. Udlala sekhala le ngoma usesemncane, awusamamenje sinonami. Udlala sekhala le ngoma usesemncane, awusamamenje sinonami. Othina bayasazi, othina bayasazi, othina bayasazi. Othina bayasazi, othina bayasazi, othina bayasazi. Mabebona bathi mfana wethu, bayangazi abantu. Mabebona bathi mfana wethu, bayangazi abantu. Othina bayasazi, othina bayasazi, othina bayasazi abantu. Yebuya sema sekhanda bathi akudonga mawe ngamfuzeka konina ezakho lezo utshelwe yini ngiyambrele encane ngumabakwa nobambe emngweni isigodi zinde indlela abheke phezulu esongweni sombuso bafana ngisekuseduze la siyakhona. Inkinga nengqinamba engiyithola kulo mculo zingiqeda amandla kodwa zingiphi isibindi. Uzokhumbula ukuthi ngasho ngathi anginavalo futhi anginakwesaba kulo mculo. Ngithule nje ngiyabuka ngibukela amakhala ingulube agcwele udaka ngibese ngikhumbula ukuthi kambe ingulube nodaka ngeke ubahlukanise into eyodwa phela leyo. Ngasiqopha isicala inkomo engenabisi qede laguqa iguqa liqedela khona lokho bekusaseleyo. Yomele nifunde bafana ukwamukela ukuthi kwamakhelwane akusoze kwafana nakini. Zikame zikamile ngaphesheya komfula ongisiza umakoti mhla wehlanyela imbewu ungakhohlwa ukucukuza amagebela. Ukufa okungena ngezingezathu kade zawukama umngcele kwelamathongo nabasadlanhlamvana. Izizwe ziyathokoza thokozisa ukudlala kwe-umbrella encane uzokhumbula ukuthi mina ingoma ngiyayicula. Angivibrate sengathi ngicula i-opera. Umsinga, umnambithi, ibhekville, isikhothi kanye nonobamba. Bonke sebevumile. Bathi angiyishaye ingoma. Ngisho ngoba ize yavunywa ngisho uhlula umfo kwadladla kwelaseBhekville. Ngiqoshe ngamakhosi ami engikhule ngibukela kuwo ingoma kwelakithi kwanobamba mfana. Ngiqoshe ngocoyi umfo kaMbali. Ngiqoshe ngosicela umfo kaMbhele bathi uphuma emshadweni abamaziyo. Bese ngizogcina ngelakithi inkosi endlini eselidumizwe lonke bathi usigxabhiwe umfo kanjoko emkololo. Agcinanga lapho mfana wami ngoba ngiphinde ngaphekwa inkunzi esimavava kwezomculo. Umjikijelo lo ithalakala phansi kwajijiji. Ngayishaya ingoma kwachazeka intokazi yakwama. Maphumulo bathi ukholiwe kuNqubeko FM. Yathi zabalaza sigabiso thina sesibheke wena kwelasemnambithi. Umfana mnofike kwezokala kwezomculo kwadideka abaningi baxakeka babuza bonke bathi ubani uSigabiso? Kanti uzowuthatha lo mbuzo uBK mfokaMchunu wase ufake emgodleni wakhe. Lathi uma lifika nje icala kalahlafuza endlini zokusakaza oKhozini FM wase libuza lo mbuzo wathi Yebo madoda, sikhuluma kahle baba ushonile uyaphila. Sibabaza imisebenzi yakho uphila mfowethu usitshela ubani lo? Usigabiso lo mfana wami. Hey madoda. Hawu mfana wami mfoka phansi ewinene. Hey madoda. Yazi mfowethu, angazi. Ngijike mfana isilwane esihle ngembalaso kodwa sesabela ubungozi baso. Zambili zantathu zahlangana qede zasaba ukungiqonda ngqo. Zagigiyela ngithi ngiyekeni eze ngesivinini ngisane kumtulela. Uzoshayisa obondeni umfana Craig. Ngiyezwa nje kulokhu kuthiwa phusha phusha kodwa ngeke ngayifakaza-ke mina leyo ndaba ngoba ngiyilalele la eDobsonville. Kafushane nje ngingasho ngithi umbhedo loyo. Ayishebeleza mfana, ayibhibhidli ingoma uyayema wenze.